Cha, uyabona kona mase ngicabanga kahle indaba yalo baba lona kanye naleli thimba lakhe leli, kahle kahle lo baba ungijwayela kabi. Ya, lo baba lo ungijwayela kabi impela, lento yokuthi aphume esidlangalaleni athi yena ubhizi ufunana nami. Ungijwayela nje kabi lo baba lona. Lenhlikinhliki lena ingijwayela impela nje. Mina ngazo ukuthi lo baba lo ingqondo yakhe ngempela isebenza kanjani. I really don't understand ukuthi ingqondo yalo baba lo isebenza kanjani. Kuyihlazo nje ebuthweni lalapha Ondini ukuthi liholwa indoda enengqondo esebenza kancane njengalo baba. Kuyihlazo nje kakhulu. Lo baba ulithela ngehlazo ibutho lasoNdini. Ibutho ngiyalihlonipha. Lo baba iposition yakhe kumele ngabe uhloniphekile, kumele ngabe ngiyamhlonipha ngoba iposition yakhe kwaZulu inkulu uma ngabe ewumdidiyeli webutho. Kodwa umbuzo uthi umhlonipha kanjani umuntu ongazihloniphi yena? Ungavela usuke nje ubize abezindaba onhlaka production, ubabize maqede ufuna ukuzosongela mina kwabezindaba, into ebukwa yiwo wonke umuntu, into ebukwa amaphoyisa, into ebukwa umhlaba wonke, ngisho overseas bayayibuka lento yakho. Ubhizi unjalo nje, ulimi lakho alisokiwe, ulimi lakho liyahlaphaza nje, liyahlaphaza nje, lu-loosed ulimi lakho. Uzokhuluma into engafanele uyikhulume esidlangalaleni. After that uzoclaim ukuthi mina ngiyadelela. Ngidelela kanjani mina, wena ukwazi ukukhuluma izinto ezibucayi kangaka, uyikhulume esidlangalaleni, ubiza bezindaba, uzokhuluma izinto zokusabisa umuntu eSouth Africa, ungisabise, ungisongele? Buphi ubuhlakani bakho? Engifuna ukwazi ke, Mhlongo, ukuthi uhlangothi likaMntwana uZonda Magwala linamabutho, njengoba nje mina isilo kimi kuwumntwana uZonda Magwala, ekuyomela ukwazi ukuthi sinamabutho, singamabutho thina sumntwana uZonda Magwala. Angeke sivume ukuthi kuzophuma wena ulixoki, futhi wena Mhlongo ulixoki kabi nje, kuzophuma wena ngeinhloso zakho ezipersonal, uzosebenzisa ibutho ngoba ufuna ukufeza inhloso zakho, ufuna ukufeza inhloso zakho, ufuna ukuvela uyikhathalela bukhosi lika Misizulu, ufuna ukuvela ukhona uzothandwa laphana esayidini lika Misizulu, ngoba phela uyaziwa wena, uyaziwa ukuthi uyixoki wena. Wena owawuhola ibutho kuphelezelwa umntwana uZonda Magwala eya ekhweni laphana, ikuphi, iseNquthu noma iseMtuba, wena owawuhola ibutho usohlangothini likamntwana uZonda Magwala la ngikhona khona mina. Uthe ujika wena khwiqiqi, awusekho, usuhambela kude nomntwana uZonda Magwala, usuvumbuka lapha ngaphesheya kwamntwana uMisizulu. Ulixoki kabi. Njengamanje uphusha iagenda yokuthi ufuna akubone umntwana uMisizulu khona lezi imali ayilanda lapha eSwatini nawe ezokuhlephulela. Uphusha nje iagenda yakho epersonal, ufuna ukusebenzisa ibutho kube ngazuthi manje kunebutho elingalifuni iqiniso, kanti wena. Uzonda iqiniso ngenxa yokuthi ufuna ukubenefita lapha kumntwana uMisizulu. Manje ezibhlungu ke ngikuphathele zona, Sipho Mhlongo, ukuthi angeke ubenefite lutho lapha kuMisizulu. Ukude kabi, baningi kakhulu abantu ababenefitayo lapha, baningi kakhulu abantu ababenefita lapha kule stokfela sika Misizulu. Ngeke ubenefite lutho wena. Angiphathi ke futhi njengoba isitifiketi inkantolo seyasidabula nje, njengoba uMisizulu vele ngokomthetho engesesona isilo, ngoba phela isitifiketi inkantolo yamchitha ngecala yayisisidabula. Uyobenefita nini ke wena? Ngoba njengamanje we are on the road to inkosi Silu Zonda Magwala ukuthi ahlale esihlalweni sakhe ngokusemthethweni. Iyona nto leyo manje uZulu okumele ayinake, ukuthi umntwana isilo uZonda Magwala sihlale esihlalweni saso ngokusemthethweni, ngoba vele ngokomthetho inkantolo yasidabula isitifiketi sikaMisizulu, akasesona isilo. So wena baba uMhlongo kumele ngabe impela ungohloniphekileyo esikhundleni sokuba umdidiyeli wamabutho, kodwa ngenxa yokuthi awuzihloniphanga wena, sizokuhlonipha kanjani thina? Sizokuhlonipha kanjani thina? Lento nje yokuthi ubize onhlaka production uzo addressa mina, ungisongele, ukhuluma indaba zokuthi kuyophela inhlamvu, uchaza ukuthini mawuthi kuyophela inhlamvu? Uchaza ukuthi uzongidubula, uzothumela izinkabi zakho ukuthi zingilande zingidubule mawuthi kuyophela inhlamvu? Athini lawo mazwi uma elalelwa abomthetho, mayelalelwa inkantolo, mayelalelwa amaphoyisa? Athini lawo mazwi uma ngabe ngempela uMax Makhanya esedutshuliwe? Athini amazwi athi kuyophela inhlamvu? Ungifuna ngapha nangapha, ungifuna uthuli, sewubuya kombumbulu, ubuya koMayville, uphezulu manje koGoli, kondonga ziyaduma, uthi ufuna uMax Makhanya, umfuna la futhi kuyophela inhlamvu. Athini lawo mazwi lawo uma ngabe elalelwa inkantolo, igazi lami selichithekile? Funa ukukutshela ko ukuthi wena nethimba lakho ngeke ningenze lutho, Mhlongo, ngeke nje ningenze lutho. Uyangisabisa, ungisabisa ngamasimba nalabo isihlama laba labo manwayindunu, izinkabi zakho lezi othi uzithumelela eGoli ukuthi ziyofuna mina. Omanwayindunu labo bathumele eGoli ukuthi bayofuna mina, osihlama bonke labo ngibalindele ekuseni, emintambama, phakathi kwamabili, ngeke baze bangenze lutho, ngeke baze bangenze lutho. Ya, ngisho ngaphuma wena uqobo, ngisho ngaphuma wena uqobo, ngeke nize ningenze lutho, ngeke nje nize ningenze lutho. So ngicela niyeke nje ukulona ingijwayela kabi, ningisongela ngamasimba, ngoba ngeke ningithinte, ngeke ningenze lutho. Ya, nginsizwa mina, ngisiyena, angisilona ibhoxongwana. Ngeke uze ungenze lutho, Sipho mfoka Mhlongo, ngeke uze ungenze lutho, ngeke uze ungenze lutho nethimba lakho losikhotheni, izinkabi zakho lezi ningifuna nazo, ngeke ningenze lutho, lutho luthela, khohlwani, ngeke ningenze lutho. Isilo umntwana, isilo uZonda Amagwala, isilo uZonda Amagwala, umntwana uSimakade uyena oyisilo, kusho mina. Ongakuthandi lokho gedwe, uyangidakelwa. Ngithi mina isilo sikaZulu umntwana uZonda Amagwala uSimakade, umntwana uZonda Amagwala uSimakade, isilo, umuntu okwazi ukuyihlonipha, umuntu ongenawo amahlazo namanyala, isona isilo ke leso. Ongakufuni ke lokho gede ke, uyangidakelwa. Ongakufuni nje lokho gede ngempela. Ya, bengithi nje angikutshele lokho, wena Sipho Mhlongo, ukuthi khohlwa nje, ngeke uze ungenze lutho. Ngisho ungangithola mina, uzongithola bese ungenzani? Ngeke uze ungenze lutho, forget indaba yakho, gede nangida.